Hello, fellow trend lovers. I'm your girl, Lady, bringing you your hottest news. Here is a follow-up video on mampintsha&babeswodumo's wedding that took place on Sunday. Apparently, Mampintsha's mom has just gone to the media, to social media, to actually inform everyone that she doesn't approve of babeswodumo and Mampintsha's wedding. And babeswodumo told them that they are not invited to the traditional wedding, they can only attend the white wedding. It's very shocking, guys, after all the glitters that we've seen on their wedding. And here is the video where Mampintsha's mom was saying she doesn't approve of umakoti wake wakwake ubabeswodumo. Thank you guys for watching this video. I am out till next time. Yeah, sanibona. Imina ke Muhammad ashemo ngampela. Wamthola inyanga zo9. And then emva kwalokho sinzodomoroziswa uyile lo makoti omusha lo. Ophethayo. Uthi umakoti thina asigcine ukufika so noma sofika ngomshado omhlophe. Ngicela ukwazi ukuthi ngempela ningashada kanjani ngingekho. Obani laba nibesayo abakuphi ngibazelapha angibazi uShomax udayise ngami and uShomax usuthi akanalo iqiniso ngoba namanje kufanele ngabe kulandele amashekami shuthile sashutha imali kaShomax nomuzi awushutha wenza yonke into yindaba bona barula ubabes uyisikhathini la kumina ngoba usacela imendo nesisa sigekho akazali ingane phela leyo angithi ufake iponje akazali ingane akhipha isponje afake ingane yena ilinde izingane amawele ayithe uzowadeliver awekho amawele sengicela ukuthi ke umandla wami ukulamvikele kulabo sathane aqomene nabo ngiyakuthi usindise ushadele kaDlozi abantu abangasindise and then after that wena usunqo yes ubaba wakhe isele edala elihambe lovundula ilento ihlobo zalo lingakazi livundele isikhathi imali yakhe yomntshonto usehamba no step mother bakhe uhamba nabantu basister phela ngabazi mina ngibazela lapho abantu basister be uma ngabe ethanda ukuthi ngibazi njengoba amandla obondlayo obenzela yonke into yindaba akangijintroduce mina udelete mina inyangeni ezo9 ngazala ingane angizange ilahle yami ingane ngayithi isakhona kwakukhona ugogo nomkhulu wayezongibopha phela ubaba uMaphumulo ngoba umseshi vele ubaba uMaphumulo next door wasekhaya kwaMashqa E556